Namzakwethu ake ngikhuleke endle ngasezansi. Ngizokhumbula izolo oPhongolo kwenzeke ingozi enyantisayo lapho khona kushayisane imoto encane neloli kwase kudlula abantu abathathu emhlabeni kade besemotini encane. No, ithimba-ke leMpotopoto TV libe selixhumana-ke noma libe nethuba lokuxoxa nomndeni. Umndeni wakuveza ewukuthi kahle kahle abantu kade besemotini encane kade bewu-6. Njengoba nje kudlula abathathu endaweni yesigameko, abathathu abanye baphuthunyiswe esibhedlela. Okuthe kusa namhlanje njengoba kuyisonto nje, kwatholakala ukuthi oyedwa noma kwangena umbiko othi oyedwa laba bathathu besesibhedlela usedlulile emhlabeni, sanyuka isibalo baba-4. Ngokuphakama kwelanga futhi namhlanje kwangena umbiko futhi omunye othi omunye futhi obesesibhedlela usedlulile emhlabeni. Kusho ukuthi njengamanje sebawu-5 abantu bebesemotini encane abadlule ngenxa leya ngozi leyana. Oyedwa-ke osasesibhedlela okuyingane encane. Asithembe ukuthi amanesi azowenza umsebenzi nawo, azozama yonke indlela ukubambisana nodokotela beyihlenge ingane. Kubuhlungu ngani zakwethu, angifuni ukuqamba amanga, kubuhlungu. Ngiyayibuza umbuzo othi njengoba kubuhlungu kithi thina singawona amalungu omndeni, kunjani emndenini? And ngiphinde ngizoyibuza umbuzo omunye othi kanti laphana N2 oPhongolo, noma ngithi between iPieti Retief okuwumkhondo noPhongolo idolobha, kuyoze kubeni njalo uma kwenzeka ingozi singezwa imbiko ethi bahuzukile kade besemotini thizeni? Kuyoze kubeni njalo sizwa imbiko ethi kudlula isibalo thizeni emhlabeni? Eminyakeni embalwa edlule sebebangaka abantu sebelimale lapha noPhongolo, noma sebeshone lapha kulo mgwaqo between uPhongolo nePieti Retief. Eyi, kunzima ngani zakwethu, ngiyakuqamba amanga, kunzima. Ngiyacela futhi nani kuma-comment section ake sibhale ama-comment azoqinisa umndeni noma azoduduza umndeni kakhulukazi. Ngiyanicela ngani zakwethu, ngiyanicela. Kunzima babona esithombeni ibona abadlulile emhlabeni. Kunzima ngempela mawusha.